Ngiyabingelela ikomidi lonke nje Nkosi yami Lobaba. Ngiyabonga ukuthi sihlangane namhlanje. Uyazi sihlangane ngodaba lapha oluncane kodwa lukhulu. Uyabona? Ngoba manje nasiyakhumbula phela into eyenzekile bazalwane ngesonto. Nakho uMalibongwe igama lenkosi efika nondodana ethi ena ugcotshiwe uyashumayela. Siyamkhumbula sonke umfana uMalibatshazwe igama lenkosi. Ngifuna ke siyidingide le ndaba njengobaba ningizwiseni ukuthi kwenziwa kanjani uma isimo sesinje ngoba phela umfana kuyacaca ukuthi usemncane. Yamuzwa nje eshumayela ukuthi akazwakala nokuthi uthini. Angimzwanga nje ukuthi uthini. Sengizwa manje sekuthiwa ke manje uyamenya uhamba indawo amabandla yambiza left right and center uyakhokhelwa. Cabanga. Manje ke ngize ngacela uNjomani ukuthi akamlandelisise la eyakhona. Njomani uyenzile kodwa into engicele yona mfowethu. Awu phela lapho ke mfundisi wami uthinte mina ke lapho. Sebenzi wami impela ke lo. Vele ngamrecord. Oh sorry sanibonani ngixolisa ungabingeleli. Vele ngamrecord ke mfundisi mina angidlali nje kanje. Ufuna niyibonele. Ufuna niyibonele. Ukuthi sidila nani la. Ningitshela ukuthi ngiyamuzwa nina ngibambela lapho. Help us to play nje lapho. Awuzwa. Oh no. You see, my pastor, I really agree with you because this boy is still very young, and I can tell that he's got a very bright future ahead of him. But you see the way that he's screaming, my only concern right now is, the damage on his larynx or voice box, if you may. Because as he is screaming like this, I can tell that if I can just diagnose him with my stethoscope, I can find that he's got a hissing sound already in his chest. The thing that goes... And he's still very young for that. Uyabona nje ave nihlupha yeye. Nihlupha phakathi kwayo ngokwazi kakhulu nina. Nazi yonke into nina ngesingisi. Mfundisi wami, mina into engingayisho ngalomfana angiliboni iphutha kulomfana. Angiyiboni nje inkinga kulento ngoba noma ngabe kuthiwa akazwakala ukuthi uthini. Nathi into engiyaziyo mina yodwa mfundisi wami ukuthi ligotshwa lisemanzi. Ligotshwa yabona umfana njengoba into eyibambe nje nesemncane kangaka nje uyokhula nayo umfundisi wami lento yena ngeke azayidedele. Noma bethi waqhamukana endleleni lo mfana unezimpande manje ejulile egxilile lapha ngaphansi. Yabona mfundisi ungakhohlwa futhi mfundisi wami ukuthi phela inkunzi sematholeni. Yayizwa leyo nto. Ungamthathi kancane lo mfana. Ungamthathi kancane mfundisi wami. Ayi ngiyakuzwa nqengelele. Ngiyakuzwa mnyamani uyabeka. Ngikuzwile futhi nawe yeyeye ukhuluma lapha ngo-train yonke lento le. Into engayisho mina nqengelele ukuthi kunganjani ke uma kuthiwa ngiyamkhulisa ke manje lo mfana. Yabona kumane ikhuluma indaba ukuthi nje ngiyamgruma manje kuyona le ndima uyabona ngiyamfaka ngoba phela kuyacaca ukuthi ikhona lento kuyena kodwa phela angasale seyishumayela nje ihlaza enjalo. Yayibona ngoba usemncane phela lo mfana angiphikishenge ukuthi ena logotshwa lisemanzi. Yayibona kodwa phela manje lo mfana usemncane sefele akhuliswe kuze kufike isikhathi la khona ngibona ukuthi hayi ke manje usengangena ke manje. Uyabona epulpiti akhulume nabantu. Uyabona ngoba ngaphandle ke masithi semdala ke ngaphandle ke ukuthi mhlambe sesizayi usekhulile simkhiphene kusonto esikole simkhiphe kusonto esikole simfake lapha ku youth avela ngene ku youth. Hayi mana ke mfundisi youth yipi yona lephethwe yimina cha hayi ngiyambonga ke mina ngathi ngiyabona Nkosi yami sezosiphatha hayi mana mfundisi na into engiyibuza yona ukuthi yasi sikhulume sonke sakhuluma sakusho konke lithini izwi lenkosi ngale wathola kangaka uMapholoba lithini izwi lenkosi ngale ndaba phela yena mvangeli ogcotshiwe la ekhaya ukuthi lithini izwi uMapholoba ukhuluma. Ake ngibonge kuwena Njomani ngaleli thuba onginikezwa lona bese ngicela abasalwane ngivumele ngithinte nje into ezimbili kuphela bese ngiqedileke njalo umpostoli uPaul lapha kwabaseKorinte bokuqala I think chapter number 13 verse number 11 wakhona uthi ke when I was a child uthi I spoke like a child reasoned like a child uze athi I responded like a child but when I grew to become a man la ngiyakhona abasalwane uthi ke I left all
the childish things behind. Ngamanye amagama izinto engangizenza ngisemncane ngithe mase ngikhulile sengiyindoda ngayishiya ngemuva ngase ngikwazi ukwenzisa okwendoda nyangizwa kodwa abasalwane. Oh pholoba ushayelani khona mfowethu ngiyakuzwa mina, come on. Mana-ke bishop lami ngoba angakaqedi ngisaya ephuzwini lami lesibili elaphaya kuMateyu chapter number 19 uverse 14 wakhona Jesu ukhuluma nabafundi bakhe uthi vumelani abantwana besekile uthi ningabenqabeli ngoba umbuso wezulu ungowabanjalo. Ngamanye amagama asibanqabela abantu just because basebancane. Khumbula phela umpostoli Paul uthe ngisemncane ngangikhulumisa okomntwana. Ngamanye amagama ubengavaliwe ukuba khuluma noma ngabe usemncane, ubethi noma ekhuluma kodwa kwazeke ukuthi kukhuluma umntwana. Mfundisi wami ngifuna ukuthi mina ngisho semncane umfana kodwa kusho ukuthi akavalwe, noma ngabe kuthi usazokhula impela yena usazoshintsha ukukhuluma kodwa kusho ukuthi asimvale ngoba esemncane, ngoba uJesu uthi bavumeleni besekimi ningabenqabeli. Kodwa mfundisi wami angulawuli imcotsho. Umapholo bengingasho ungaphoxanga njalo wena uqala kahle. Wena ungaqhubeka nje. Sefane ngikuvale. Look, I hear you very well, Evangelist Ngcobo, and I know you mean well. And Pastor, you'll correct me if I'm wrong. Yes, here you need to make a decision, but also you should have serious considerations. Because you see, my worry is I don't want the whole respiratory system of this young boy to be torn in the process. Because remember, the larynx or the voice box is sitting just above the trachea, and when the trachea is damaged, then it means the damage goes down to the bronchioles and the bronchioles, the whole system. It might even damage the tissues of the lungs, and we really don't want to be implicated for such things. Ayike mfundisi wami uyizwele ke nawe isilele ngakuwe ke manje, yabona ilele kuwe ke manje ngoba wonke umuntu usebekile ngendlela yakhe. Mina nje elami lokugcina lithi umfana wami lo olingana naye lo mfana lo kumanje sikhuluma nje inkomo uyayibambela manje, yabona esibayeni ikhishwa uye eksena ifaka ediphini. Angisabuzi mina kulabo abadala, sengibuza kuye lo mncane, uyabona naye lo sekhulile ukhumbula ukuthi ama-truck awaqala kuphi engangaye lo mfana. Bona-ke mfundisi wami uSonjana unqume sizwe ngawe thina. Cha, angibonge Nkosi yami kuwona wonke umuntu othe wafaka umbono wakhe. Ngibongile kakhulu madoda, ningidodisile. Ake ngithi nje ngizobona ngisazoyicabangisisa kahle lento le ngikhuluma noMalibongwe awazosifaka inkingeni lo mfana. Angikholwa ukuthi sibambe meeting impela kaMalibatshazwe. Hey Malibongwe bayazenza izinto. Lungile basalwane, asibonaneni ngeviki elizayo. Ngibonge kakhulu. Ake ngizwe sibani baba. Wayidlala lomnandi, wayidlala usibani.